Silokho sibabaze njalo uThibela ekilwa uKhuzani igoda Phekwe Mpandla. Sawubona kuphi nakuphi la kufuneka khona lo mbukiso njengamanje. Okubengelelayo uyena Mathindo Acaba Stomps umqhamela amehla abanye zibaqhamela imali thiwa. Zengana wethu ngabe usuku lakho lokuqala la ngicotho ngizokulungela upress subscribe button ushaya uphinde comment wenze sure ukuthi uyalike ukuze njalo mase kufaka ama video kube wena oqala uthola notification. Ngemva kwaleli bika siyaqhubeka nodaba lokaKhuzani noThibela. uKhuzani ushiya abantu abaningi nemibuzo emva kokukhipha-ke iposta yakhe echaza ukuthi unohambo oluqala ngomhla ka-17. uKhuzani uthe uma ngabe echazela abantu wathi, ngiyaqonda ukuthi abantu abaningi bayazibuza ukuthi kungabe ngizokwenza kanjani njengoba ekupheleni kwenyanga kunemicimbi kamaskandi ezobe ikhona. Engingakusho ukuthi abahleli bale micimbi banalo ulwazi ngalolu hambo, kodwa kusazohlangana kuxoxiswane if kukhona indlela esizophuma nayo ngizoba khona. Noma kungasenzekanga ukuthi ngibe khona, kodwa ngiyayiseka le micimbi futhi ngiyacela abantu abangilandelayo beyiseka ngoba imicimbi ekhulisa umculo wethu. Uma ikhona indlela mhlambe ngiyonivideo call nginibingelele. Miningi imicimbi ebengumele ngiye kuyona. Yonke ngiyazisile ngalolu hambo. Kusho-ke uKhuzani ebala umbuso wamaciko, wabala i150, wabala Nogu Maskandi Festival. Imicimbi le ebekuyiyona ebekufanele ayihambe ngawo-ke uSeptember, ikakhulukazi yona imicimbi ebengathi mkhulu noma yena imicimbi bese kuphume ama-poster ayo. Khulu-ke umbuzo obuzwe abantu ukuthi hayibo, Khuzani nje buhamba ngomhla ka-17 wena ubika ukuthi ngomhla ka-28 uyobe ungakabuyi. Yini edala ukuthi uyobe ungakabuyi ngomhla ka-28 uThibela ebe eshada? Sokwenze njani kuleyo ndaba? Kanti-ke uKhuzani wake waphendula omunye futhi embuzo ebekade ebhekene naye ukuthi hayibo, uThibela waze waganwa wena ungaganiwe kuza kanjani na? Waphendula kwenye ama-podcast owayehambele washo ukuthi cha, yena akakwazi ukugana kuqala ukunoThibela njengoba-ke uThibela ewumntwana noma ezalwa ebukhosini kufanele-ke agane kuqala uKhuzani bese eyalandela. Engane zakwethu abantu abaningi basale nombuzo ukuthi uKhuzani uzokwenza njani, yini edala ukuthi ahambe mangabe-ke kuzoshada uThibela. Abanye bavele njengoba ukuthi uKhuzani umuntu onomona, noma abanye bayibuke ngendlela right bathi cha, hamba akhuba kodwa-ke ubambise amagidangoma kule micimbi ezobe ikhona. Imuntu lapho-ke ekuyona ngobonile futhi engathi hlabahlosile noma-ke abuze ubona ukuthi abantu bahleli befuna ukuthi bephume eceleni. Ubeke esethi omunye, hayi le micimbi ekhona hambisa uBobo kuyona ayophefoma khona ukuze ezovaleka umlomo. Abanye-ke babesebethi hayi hambisa umkhulekelo kule micimbi ozobe uhambe kuyona. Abantu abaningi bayihlabe indiva imicimbi bathi cha, abasayi uKhuzani mangabe engekho. Ngane wethu ngiyafisa ukuthi ngizovo lakho mayelana nalolu daba. Khuzani ucaca ukuthi-ke njengoba ehamba ngomhla ka-17 kuyoze kushaywa nomhla ka-28 engakabuyi kwelipheshiya, njengoba-ke ephelezela iClermont Choir ekuyiyona-ke ekhiphe itho ukuthi ihambela kweza phesheya. uKhuzani uthe mangabe chazela abantu wathi uhambo luyoqala eDubai ebese luphetha eAmerica. Ngiyaliflethela mhla ka-17 September 2024 emva kokuba-ke esexolisile ngemicimbi ezoba nge-28 okuchaza ukuthi-ke nangazo i-28 ube ngakabuyi. Okay, masibala kusola mhla ka-17 kuze kusho mhla ka-28 uThibela uzoshada ngomhla ka-22 kanye-ke naye-ke ubaba Ali uMfokamkhuba. Ngana kwethu asizuvula khona phana kwi-comment section ukuthi wena le ndaba uyezwa kanjani mangabe ikanje, njengoba-ke uKhuzani ekhipha statement esikanje wena ngokwakho ukukhuluma uthini. Kodwa-ke ushilo wathi hambani emicimbini njengoba ikhulisa umculo kamaskandi, uyafisa ukuthi nihambe niye kuyona. Abalandeli bakhe nabathandi bomculo kamaskandi abaye beye ngenjongo yokuthi uzobe ekhona. Asihlangane nawe kwi-comment section ngizuvula lakho noma ukuphawula kwakho mayelana nalolu daba. Ungakhohlwa ukungilandela enkundleni zokuxhumana ku-Facebook uThithukani Mathindo Acaba, kanti ku-TikTok iGuluva TV, ku-Twitter iGuluva TV, ku-Instagram iGuluva TV. Zonke lezi inkundla ufike ungifollow wenze sure ukuthi uyawalike amavideo nayo yonke into esifaka khona. Mntwana sekhaya ngiyiqhopha lezozo ngibambe kwivideo landela. Ungakhohlwa ukusubscribe, share and comment wenze sure ukuthi uyalike ukuze njalo mase ufana amavideo kube wena oqala uthola notification. Ngiyayiteda inkundla.